Actually, ispecies zenu manezimana nezibeka zangikhaya angithathe lethuba ngibingelele umemsiwe ofathele uhlolo ngibingelele upastor osibele nomsebenzi womthandazo ngibingelele oshephezini bonke abala kulomsebenzi bese ngokukhethekileyo ngibingelele istructure saseMpumalanga alimshike ngaphandle nabaseGauteng awu ikhulu lesizwe mabhakane yami mabhakane yaseMpumalanga ngizocela lokhu istructure saseMpumalanga akusona istructure sikaNhlanhla Mkhwanasi benokomishana wakhe ubaba uMahlango Rubani istructure sokubuilda senze unit eMpumalanga akusona istructure sokwenza idivision iunity eMpumalanga ibalekile nani nifile comfortable nifane namanye ama-province ukungaboni ngasonini okwenu niyibranch hlalani phansi nilungisa inkinga zenu ningakhombi abantu abakudelena kunina nithi bona banikhostile uma uyimenemene ngaphakathi ebranchini yakho zibona ukuthi uyimenemene wena cost division ungakhombi omunye umuntu okude blame yourself mabhakaniya ngizocela uMatenten ngizocela ningiphe inamba wangathi khona ingxabano lapha amabhakani yawaxabana kodwa ngizwa ngathi kuyaliwa lapha nawa sike sibalaleleni asibalaleleni izinto ebasolwe sesifuna ushaphesini wakho ukuhamba kwesikhathi nje asibabukeni ngizocela ke leadership lokhona order ngoba njengamhleli lapha kwami mhlawumbe ama-members wenu lento esiyikhulumayo kumanje ifuna ukwenzeka uma umlandeli we-Pirates respecta i-brand yokulandela Pirates Football Club is very important and that brand eyabantu abadala eyabantu abancane sho ukuthi masihlangene la kumele i-behavior yethu ibe kwisimo sakho lana simele siqule uqulo lwethapha i-unit among of us mabhakaniya is very important luckily ngisho nasekhaya la ngizelwe khona la ngizalwa khona angaze ngibe umholi wamanga udoti angile uma ngangikubonisile mawuthe uma ungifonela ufuna i-guidance ngagada ngathi mhlawumbe lapha ngabe wenza u-1 no-2 no-3 kumele wazi ukuthi ame ngizoshintsha kusasa ngikhulume esinye isitori noba sokunjani ngizabuya ngikutshela ukuthi bengitheni ngizonicela mabhakaniya aseMpumalanga niyazazi uba nenhlahla kanjani niyazazi ngabe nizazi ngicela ibhakaniya lase-Emelo lisukumele izila eduze kwami ngifuna nazi nenhlahla yenu ibhakaniya lase-Emelo ngicela lizomala izomala ngiyathanda ukuthi manenza into nge-Orlando Pirates Football Club nibe proud uzongifakazela niyamazi umphathi uDr. Ayonjuku uSikhuveve Khoza niyamazi ukuthi wakwephi province lo benikazi uzalelwe ke la eMele la izalelwe khona Ayonjuku uzalelwe la eMele ngifuna ukuthi ngendlela uKhoza angalithandi ngakhona imenemene mangayothola ichance uyommitha
uyosurrender ukusupport iPirates. Uyohlala phansi ubukele iTV because ufuna into eziqondile. Akayifuni i-division emabhilishini. Ngiyanicela amabhakane, ngicela ibambane. Asebexabene ngicela abaxolelane kucontinue nokuthi siba amabhakane. Ngoba siyafunana sisonke. Ngizocela njengamanje konke sokwenzekile njengangelizwe elikhulumile abaholi babo. Okwenzeke kina nonke. Accept it and let's move on. Nina badala ngizokwenza so. Ngizomotivate i-greater extension Malahleni ngoba ngizule liqhamuke igama. Ninina okumele niwelcome abaqembu kwenina. Phela ayikwenye odlula leyo peace. Why ngisho kanjalo? Uma ngisuka mina ningi-invitile ngizwa kwi-10 years anniversary. Ngangitshela ukuthi ni 100% sure ukuthi niyazi ukuthi yini anniversary. But ekugcineni mase ngisuka ngithanda ngisuka khona kuthiwe kusale kwaqatshwana. Ngiyafisa ukuthi lokho sokwenzekile kunina senamalida sesishilo ngani ukuthi nazo sesiphume umuzi. Nina as a father bless them like Imbaleki. Ngizotshela mlaleli like Imbaleki. Namhlanje sila isekhunda Imbaleki. Ngicela ushebe naseMbaleki afelele. Without fear or favor mina ngisebenza ngeqiniso. Ngoba angeke manje njengasemhlabene nithi ngithothela namasi. Ukuthelana kona namasi njengamabhakane akuthini move on. Ningabi enemy komnye enemy. Lana sithanda iParis unless behind nina kunento eniyaziwo mhlambe eyenye. Kodwa la kwaPirates kwenzeka so umdlali unikezwa i-red card. Abuye ukhoza kunediscipline enzima kabi kwaPirates. Uyabuza ukhoza ukuthi sibe sibhekile le game bomfanele ukuthi ukhoste i-team i-red card. Athi athole i-2 games suspension abefikwa la ibhalwa phasi. Ngifuna ukuthi ke mabhakaniya avoidane yonke lento njengazonke isikhulumi la sezikhulumile. Thina sizothatha ukuthi kumele sicele i-extension ukuthi yehlukele ngezansi. Angeke nje nihuzulwe yilutho. Futhi nje akhoba pride okumele nibe nayo la. Peace is always peace. Ayikho enye peace. Move on. Ngoba kusasa ngifuna ukuthi lento ngizoyikhuluma manje ukuthi wami nginomlomo omubi angithandi ukuthi ngikhuluma ngale ndlela engizokhuluma ngayo. Kusasa bongakudalanga extension Malahleni ungizwe kahle. Extension Malahleni iyoncwaba. Sangishintsha manje language. Konke ngiyibona lokuphila wathi nalo. Bongakudalanga extension Malahleni ivelelwe accident. Bashona malunga yithi. Same province. Beyazi ukuthi njengamanje seyikhande unity. It's very important ukuthi uyoseka iMalahleni extension. Ngifuna ukuthi mntana shemelo waseMalahleni ngiyabonga ngempela ngifuna ukuthi ubaqinisekise ukuthi cha ngempela uba ukhoza izwaneleni yenu ngiyabonga makebona nabona ushemelo waseMalahleni njengamanje sikuphi. Ngifuna lento sisenzele ukuthi masi lento omthanda ukuthi iPirates kube uthando lweqiniso khona into ekuthiwa true love. Ungalifake uthando kanti awunalo. Ungalifake uthando lwePirates kanti awunalo ngoba kusasencane ziningi inkinga. Ushemelo waseMalahleni namhlanje uzowelcome ingane zakhe. Ingane zakhe isekhunda. Okokuthi kusasa mangabe kuyiwa earena beshota baza bayimbumba manje bazoshare ithekisi bahambe boyiseka iPirates bayisupport. I know we leadership yase Malahleni station kusazoba nzima but go and decide to give your children a peace. Ningani kusasa makushona omunye ngiyadinga ukuthi nesekane. Ilapho lapho ihlupha khona. Ukhona into evele yehle. Ithi mayehla ibidinga the nearest ongani wakho. Sebaningi ke abangani asebestephene back.
uma asikhulumi levangeli kunina njengasaya phambili kanejeni sizobe siyanimosha sobe futhi asimotivate la kwaPirates imali yakho ukuyobukela iPirates uthando lwakho ukuyobukela iPirates asiyiboni into efanele kuthiwa iyanilwisa Mapagania asithandaneni ngiyanicela Mapagania konke okunye Shaman thank you very much ukuthi uze ezinganeni zakho ngizokucela futhi nawe ukuthi nisebenzisane ngokweqiniso ile brand enze ukuthi sazane without the brand of Orlando Pirates Football Club ngaba asazane and two we are not in politics in Orlando Pirates Football Club bareja joy ngingabe ngisho ukuthi wayishawo ke yena washa fast ngisho uthando lwethu lamabhakane ukuthi si enjoy lona ngiyacela ke mabhakane ukuthi asibambaneni uyabona kunengoma eyayishawa ethini emzabalazo and angifuni ukuyishaya ngoba mangayishaya mhlawumbe abanye benu bayokhala izinyembezi Au madoda awubeke manje fowethu the spirit is so tender the Pirates namahala for free athanda nini mabakana sengiyathula nibonga nonke bafethu ngifuna ukuthi ayikhona we mathela mina ngifuna inamba yamabranch kushuthi amabranch ala 11 kuphela mina ngifuna inamba yamabranch how many numbers